2, 1, action. Viewers discretion is advised. Mama, inhliziyo yami inhliziyo yami ngoba lo ebengimethemba kakhulu obebengimethemba kakhulu yena lowo ngithela amandla yena. Ntombazane, uthi mama sengimdala manje, so sengingamletha umuntu engithandana naye. Hayi wona vele bangani impisi kakhulu manje nami bathize ekhaya ziphumele obala. Mama Lungelo, sesikhona umuntu osindana naye. Angikaze ngabe uzokhuluma ngaye. Hayi, anasikhathi sokuhlekisana nabantu nje. Futhi nje umuntu esilisa ngimfuni. Kodwa bengithi impilo ebekade siyifuna mos le. Ngani niyayiphila? Futhi anginigceki kulokho. Chubekani, chubekani. Hayi phela ungazosikhulumisa nje. Hayibo, hayi wena ukuyela. Hayi bo guys, yekani lento. Hayi yekani lento. Uzokushaya wena. Hayi bo. Bamba wena uyeza lapha. Bamba nje. Uyeza lapha. Nomalanga yini? Konakalani? Kube ngathi uthukile nje kwente njani? Mama, ngilwa nomngani wami. Manje yini pho ukushayile yini? Empeleni mama, ngimshayile. Nakhe. Ha! Yawina i-team yami. Vele phela uhlole noma tangigcophe njengawe. Awungeke. Akukho mayelana nokuwina mama. Abangani bami laba angifuni ngabo. Manje uma kudzela phela vele ufuna umbhamula ngithi. Mama, ngicela ukuyolala. Hayi bo. Ulala kulalwana emini so usikhova yini wena? Hamba gala titsha le kitchen le. Ngidinga ukuphumula. Hamba washa tindisha ekitchen. Awususikhova wena ulala emini. Hawu. Ngicela ukuphumula, ngicela ukuphumula yani? Yani. Angizomshayile. Ha? Ngikulubu none labo. Kusala umbhamulile futhi emawakhe. Ah. Awulimalanga kodwa mngani. Ungalimali mngani. Yazi vele wathi angibeke umoya phansi yabo. Ngoba vele angizwani lempi. Angifuni nje ucabanga ukuthi uyisaba. Phela ngibona akunyewa entabeni ngoba kuncane indawo. Hayi mngani ucathi impambi impambi la ngizosala kodwa ukuthi vele ngoba ukhashela nje umuntu osangene. Yazi kanjani mina ngibona ngathi nomalungelo khona inkinga abhekene nazo. Manje khiphela kimi ibhathi. Hayi bethi laphela sibambane. Manje phela if sizothatha uyasichaza ukuthi ngabhizi nje ashana nje. Yazi khona ngathi ngisahlale edavula khona umntana ebenzisa bona amalungelo. Phela bahlale balwa njalo agcina walimala ngokomthetho. Manje ugcina kakhulu ukumsiza yini? Azange asizakala ngoba wayibulala phela. Mama, ngisiza, ngisiza. Oh, bantu bami. Hawu baba. Sowubuyile mina. Themba lami. Sengibuyile. Nomalungelo. Lapho sokuwashile icathulo tami. Yebo baba, ngiyathemba ziyoma. Hayi ke. Ngiyabonga Hlophe. Hawu baba. Yazi mangivana kanje nendodakazi yethu ayingijabula ngife mina ke lapho. Kunjalo phela sithandwa sami. Angithi thina bobaba siyakhona kunakekela abantu babethu. Malungelo. Cela nje ukuthi shelele ngala sitolo uyongithengela nje into yokumarinata lapha emshiyweni yabona. Yebo mama. Wena futhi ungichaza ngaso umntwana wami uyawazi ushuna uma ngihamba ngawo. Yabona usheshe ubuye mntwana. Hawu. Hambe kahle konje mina. Ngihambe kahle kakhulu mama. Sekanjani? Ngizekile stali wami. Hawu be kuhle baba. Oh fuck. Ngisabilisa ngale sitawudla ngikudzala kanje. Themba ukuthi awalambe kakhulu. Sihamba sami. Yazi ngendlela ephathela khona le ngane kuyangijabulisa yazi ngiyabonga Nkosi yami baba. Angazi ngabonga ngithini. Sithando sami. Angithi uyakhumbula ukuthi ngakuthembisa ngathi ngikuthanda nato tonke tinkinga takho. Ngaphindze ngathi tinkinga takho togucuka kube tinkinga tami. Kanti bengisho ini? Yazi baba, nabantu la endaweni bazokuthi phela uNomalungelo ingane yakho phela. Ngikho ke lokhu ngijabulisako mina lokho sithando sami. Ngifuna nje kuva lokho-ke. Angithi umntwana wakho uyafana nomntwana wami. Yazi ngiswele amagama ayinkulungwane ukuthi ngiyakubonga ngawo baba. Kanti-ke asikho isidingo sokuthi ungibonge mina sithando sami. Yebo kona ngiyindvodza. Ngiyawenta emaphutha njengalamanye amadoda. Kepha le ngifuna ukwati ukuthi ngiyakuthanda futhi ngiyohlala nginawe ngaso sonke isikhathi. Hayi, kodwa ngiyohlala ngikubonga njalo phela nami. Ngoba phela bathi umuntu ubonga asaphila, ungambonga sekashonile. Singaze sifane namaJuda phela nawo avuma ukuthi uJesu indodana kaNkulunkulu. Ngoba naku phela sebabona ukuthi azobulawa nani langaselifiphala. Ngiyakuva mngami. Mina ngidawenda ngawo onke amandla ami ukuthi wena nendvodzakade niyavikeleka futhi ngininika leli thando lekufanele ngininike lona. Eh, siyibongele baba. Ngazi ngabonga ngithini kodwa nje siyabonga okusalayo. Wami wena. Naku. Ke. Oh, guys, mina ngijahile nje. Mama ungithumile. Hayi bo mngani ngikhathazekile ngawe. Khona ukukudlayo, ngibona ngathi kukhona ukukudlayo like serious. Cha, akukho. Okunye nje ngifuna ukuxolisa kuwe mele ukudla ngokubeka isandla. Kube iphutha. Ngizothini phela ngiyakuxolela. Ethi Ukuphinde yeva. Hazis. Oh, axolisa kamnandi kangaka ube seyangisongela. Phela uqala ungishayela manje ngisenza ngihleke. Sineke nawe. Hayi man kahleni bangani. A a asilimeni kancane nje a a. Stop guys a a ayikho nje lento yena. So mina ukudla sesikhamba kahle konke ekhaya. Noma ngabe akuhambi kahle, bozoyenzani? Hawu bezokusiza phela. Ngani? Ngani? Besobona njengabangani bakho. Akusangana nje lokho. Yini wena nje ongayenza mina engingakwazi ukuyenza? Hayi, Oh, hayi. Ngiyahamba mina. siza lento esangene so. Hayi man iyasaba iyalidinga usizo. Hazis, senze njani ngalokho phela afuna simsize. Ah, sizobona phela njengabangani bakhe. Ha. Sambiyeke lento. Oh, kodwa sokuyile. Angibona mntanami. Ngisheshisile Nkosi yami Jesu. Sithando sami, Yebo. bengisacela ungi-anele leli mpahla le ngidagqoka ngoba angifuni Oh. ukuhamba sengiphuthuma. Oh, okay. Ngithi ngiyilanda ngoba vele bengibekela ngaphandle ukuthi zishawe umoya kancane. Ngibuya manje. Honestly, buyela man. Sas. Lalelana nona Nomalungelo. Yabona le ndlu yakhe ukuthi uma ngikudlalisa ugoloze angiyifuni. Into yokuxabanisa nami. Yebo baba. Klewa baba masimba. Wena wena into leshiwo ngimi sevana. Yebo baba. Kodwa ematshitshini bathi singavumeli abantu besilisa basithinte kabi. Ye wena slim. Angisingi noma ngangimuphi umuntu wesilisa. Ngiyihlo mina. Yebo baba. Siyevana. Yebo baba siyevana. Ya, yabona njengoba bengisho ke wena Nomalungelo. Ngithi mina kuwe mnganami. Ngifuna ukuthi ufunze. Usicedze isikole uhambe uyofundzela ube ngudokotela. Ungafani nalabanye abantwana balalokishini. Ngifuna ukuthi wakhe indlu lena elevator. Siyeva? Yebo baba siyevana. Mhm, nazo. Hayi, waze wamali mntwana baba. Nomalungelo mntanami. Ulalele ubaba wakho. Sobabili nje usilalele. Phela thina kahle kahle sikufisela lukhulu mntanami. Sifuna nje ube ube ngudokotela nje la ekhaya. Sizana baba. Uyabona lokunye lengikufunako sithando sami. Mm. Ngifuna lokuthi sibe ngilomndeni lobambene. Sibumbane futhi singavumeli noma ngangibani angene emkhathanisini kwethu azame ukusihlukanisa. Hawu baba, lapho nje ushaye khona ave sithandana la ekhaya, manje siyahloniphana. Hawu Nkosi yami nabakithi. Athi ke ngihambe ke mina nginishiye nobabili. Ngiyothi kulungisa nami khona kulokhona ukuthi bese sengiyakhululeka ngemsebenzini. Hayi kulungile baba songahamba ke nalezi impahla. Uvile sesi. Yebo mama. Mngani, mina bengibona ngathi uNomalungelo kumele simtholele usizo yazi. Yazi mngani ngesikhathi mebuye ubheke ukuthi umuntu afuna usizo noma akafuni simsize. Yazi abantu abahlukumezekayo baye bathi abaludinga usizo kodwa babe baludinga so kumele simsize ngenkani. Haze. Yazi ngikhathele lokhu ngishayewa nguNomalungelo. Phela imkhakha lisangene igcwele upelepele sisi. Ah, kodwa mngani kumele simsize. Usu simsiza nabani? Ah, mngani. Ngiyakulunga. Yazini, yekela mina ngizomsiza yena myself. Vele when days are dark, friends are few. Hamba sisi, hamba. Sale kahle. Hamba. La wena akakushayi. Mama, bengisacela ukukhuluma nawe. Hawu sesi yini inkinga manje? Mama, Hawu sesi, wangithela ngenyembezi khuluma phela yini? angazi ngicale ngakuphi mama. Hawu sesi khuluma, hayi bo. Nangithusa phela. Ubaba ngangena ekamereni. Uma ngigeza. Hayi bo mfombatana mina sikhona lo lokungcono ufuna ukukhuluma uthi ongitshela ngalo phela ngibaba wakho loya. Uyasondla uyasinakekela inkinga inguphi lapho? Mama, ubaba unokungithinta la kule ndawo lapho bathi ematshitshini singathintwa khona. Hayi bo ntombazana. Sothini manje? Ucabanga ungitshela kuthini kahle kahle? Ngiyaxolisa mama. Hayi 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 waze ukumoshela ilanga ntombazana shem Nkosi yami Jesu. Hayi bo namhlawumbe la nanga hayi hayi akaphuma yodlala. Hayi bo hayi khona Ntomuzi. Hawu Jesu hawu ngeke. Hawu. Ntomoshela ilanga nje selishone nokushona. Inhliziyo yami yopha, inhliziyo yami yopha, ngoba lo Ngangilona chamuka. Yini sisi? Abamhlanje uqala mhlanje uzongivuthuza ngeke uzulunge sisi ushayela sekudeni la khona. Cha, angizange ngokulwa la, Melokuhle. Empeleni bengicela ukuxolisa ngakho konke okwenzekile. Yazi mngani uyasho ukuthi ayavuya ekhayeni nini inkinga indaba beyahlukumezeka. Akwenzayo. Cha, akukho njalo. Kahle angithandi ukuthi nikhulume ngami ngingekho. Ayabona ke shuthi vele uze ngebhizinisi. Indaba nikadlelani vele wena. Yini hlezi ulwa nami? Angidlelanga lutho Melokuhle. Empeleni bengithi ngizonithola nobabili la. Singabhadika akekho ke. Yima mngani, yazi nokuninothisa noyithuni nomngani ayavuya mina ngikhuluma. Into zenu zonke ezi-serious bese mina ke kumele ukhulume nami thathe sokwenja. Indaba ukwenze lokho phela. Angiqondi ukuthi ukhuluma ngani la ngoba ngikhuluma nawe kahle angibi. Vele inhloso kahle beyuhlela ukuthi uzolana kahle kahle. Ngiyakubona. Ngiyaxolisa uma ngithethe kabi ntombi. Vele Ayihle ishiyela ishiyela. Ah, sisi vele beke kuzuqala. Vele beke kuzuqala ule nami. Ungangithola kanjani? Akunankinga. Hamba. Awuhlanya wena. Ukahle mntwana. Ngikahle mama. Kwenzakalani? Ngabe right right right. Yebo ngikahle mama. Hayi ke wena Malungelo. Mntanami, le nto esengqondweni yakho yokucabanga ukuthi ubaba uzokulimaza nje ngicela ukuthi uyikhiphe mntanami. Ayikho into ukuthi ungayicabanga njengomntwana leyo. Yebo mama. Enye into ekhona, ngicela ukuthi nje labangani bakho nje ngibona ngathi bakufuca nje ngento engekho. Ngicela ukuthi nje ungasaphinde uhambe nabangani bakho. Ngoba ngathi bafaka umkhuba omubi sezwana. Yebo mama ngiyezwa. And ufuna wazi ukuthi ubaba wakho ubaba wakho ayikho into embi azokwenza yona. Ukhiphe nje emqondweni lokho ukuthi kukhona into azokwenza yona embi. Angisho sisi. Yebo mama ngiyezwa. Kodwa noma kunjalo mama, ngicela ungithembise ukuthi uzongivikela noma kunjani. Mntanami, nginginyoko. Ukukuvikela umsebenzi wami. Ngizokwenza lokho. Ngithanda ngingathandi. Yebo mama ngiyakuzwa. Into ekhona ke sisi. Kwangathi intamama emlindelweni. Kodwa nje kuzothukusa ngizobe sengibuyile. Emlindelweni? Eh sisi. Ngicela ukuhamba nawe mama. Cha sisi, abayi bantwana lapho. Ngiyakucela mama, ngicela ukuhamba Cha nawe. sisi, awuyi. And ubaba kuzoba khona uzokunakekela. Ngiyacela, Uzosala nje mama, naye. Ngicela ukuhamba nawe. Hayi bo Nomalungelo, ngithe cha sesi, ntombazane ngithe cha. Yini bese ubhizi ngiyiphinda kaningi? Ngiyiphindelani? Awuyindawo. Hawu. Baba, bengisacela ukuyovakashela umngani wami. Lalela nona wena. Anginamntwana lolala ema-out mina uyeva. Wakubona khona kona lokho. Kuzoba ilanga elilodwa nje baba. Ifusek wena. Uphapha kabi wena. Awusukume la hamba ungasho icathulo tami. Yekele nje kungicela i-nonsense. Mama, inhliziyo yami yopha, inhliziyo yami yopha, ngoba lo ebengimethemba kakhulu, ebengimethemba kakhulu, yena lo ngithela amandla. Ubuhlungu bungaphezu Yena lowo ngithela amandla, yena lowo ngithetha amandla, ubuhlungu ungaphezu kwamandla, ungaphezu kwamandla. Mama, ubaba kayena lowo mbonayo, lowo muntu nobutho obukhulu, ungumuntu olusizi unobulwane. Mina ngibona ubuso babangempela, yebo, buso babangempela, uthembekile emehlweni akho, kodwa kimi uletha izinyembezi, akekho lapho mangimdingayo. Ngibona isithunzi sakhe sibi esifihla ngaphansi kobuso buhle. Mama, ubaba kayena lowo mbonayo, lowo muntu nobutho obukhulu. Wakhala kwenzakalani sesi? Ngithela nenyembezi. Yini? Yini sesi? Baba ungihlomulile. Ingane ngane. Izolo ntambama mama. Ngakhala bexolisa. Ngizaka ngiyeke mama. Hawu Nkosi. Wase uyasonga kangaka uyaphi? Bekumuzomendele mntwana. Manje lo mntwana wakho usogijima watshela wena. Bekumele angitshele nginyoko Muzi. Lalela la wena. Ningakho bengakamele akutshele wena. Bengakamele nje nakancane azafike kuwe. Bikumuzi wangithembisa wasidomthatha njengemntwana wakho. Lalela lo mntwana wakho ngimkhulisile wena. Ingakanani imali lengiyimoshile. Ngithengelela naye impahla. Umendela yonke into bazabe engaka nje ngenxa yamandla ami wonke lawo. Kodwa uthi umthathisa kumntwana wakho Muzi. Ekugcineni kwako konke akasuye umntwana. Yena ukhumbule ke ukuthi bengeke ngaze ngakhulisa sihlahla. Ngacetha ngakathi idla ithelo takhona. Bikumuzi, Bikumuzi uyinja. Uyinja Bikumuzi. Bikumuzi uyinja. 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 Wena kahle hle ukujwayela Ngibophisa mina Bikumuzi. Mama, sengiqedile. Sabe mntwana. Lo zobolele ejele lo. Wena khulumile. Namuhla uyobophisa mina. Yabona ke mina mangihamba ngiyejele. Ngiyawukhiya umuntu wami. Nina nobabili ndodibona ukuthi nohlala kuphi. Nginathi wenza bokuhlala mina. Ngamalele emaphayiphini usihlale nawo umdlenguli. Yabona ke kuyashiwo ukuthi vele nini bantu besifazane niyafana man. Sokhohliwe kahle kahle ukuthi yini lengikwendele yona. Namuhla ngoba tinto sethamba kahle. Sobona kungcono ukuthi ungibophise nje. Yini hamba kahle. Usudle kulo mntanami. Lalela lana wena. Uyakhumbula wena bakuqosha khayikini. Umithele nendvodza leyayishadile. He? Uyakhumbula konke lokho? Kwamele ukuthi ngikuthathe mina. Ngilokhulise leli veza dlebe lakho lelo. Ngiyo indlela ongibonga ngayo le. Mama. Ubaba kuyena ubaba. She. Yabona kulele kunye kube kubili ngabe kuyavusana. Makwakho bekumele akutshele. Kepha wahluleka ngoba vele usehluleka. Kwekucala makwakho ayikho imvula kwendele yona. Yangasebenzi. Kusebenza mina, nidla mina, nilala mina. Kube bekungekho mina bentokakana. Eh? Manje nje senguwe lo songibonga ngeliplate lemasimba. Sasiphila ukuthi uyasondla thina. Ha. Kana kusinjalo. Bengithi nje nginikhumbude ukuthi kube bekungekho mina. Lempilo lena ngaba yikho. Nina nje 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 ningimi. Lokusho ukuthi angeke niphile ngaphandle kwami. Hayibo, mngani, kwenzakaleni wabuka kanje? Udabukile indaba? Hayibo noma yini? Akhali idinga usizo. Hayibo mngani, akucabanga ngomhlanya wakho shame. Angihlanyi mfethu, angihlanyi umngani wethu udinga usizo. Manje ngoba phela mngani kuyawachaza phela ukuthi akafuni simsize before azosicela yena. Nomndeni wakhe nawo ufuni ukuthi vele singenelele kule ndaba zakhe. Unomalungelo ngomntwana, akakwazi ukuyithathela inqumo. Hayi kona vele uqinisile mina. Phose wena njani ucabanga? Mina simncenga ukuthi akhulume. Ya sisi ngeke ngicela ungangifaki ke mina lapho. Ngikhona. Yazi niyekela. Yekela sisi ngizozenzela mina myself. Akungcono uma uzokhona sisi cha mina ngeke ngikhona shame ngeke ngilunge kule ndaba yakhe. Ngixolela ngikhona. Sorry. Kodwa Big Muzi. Thatha intombi mntanami. Ukwentela lokho buhlungu kangaka mara so. Hayi sithando sami. Ngicolele manje. Ngicolele dali. Buntombi nje into yesikhashana. Le nto beyitavele ithathwe umuntu nje ilanga linye kuphele ngakho. Into le ngingayisho nje lokhu kungalungiseka. Awu tolunga la. Kude. Nomalungelo. Hambe ekamereni lakho ngisathi khuluma nama kwakho. Angeke ngiye ekamereni mina. Mina ngiyobona udokotela ngilimele. Ye wena. Ngithi hambe ekamereni lakho ngisakhuluma nonyoko. Yini ube nenhloko leqinile nje? Kodwa Muzi. Le nto le kufanele ngigubhe nomgodi ngiphile. Hayi sithando sami. Ngicolele manje. Ngicolele dala. Ayikho into lexhosalako lapha ebuzi. Bengikuthemba ngibona njalo uhlala ufundza iBhayibheli. Kanti-ke sithando sami. Nami ngilingekile njengaDavide yena. Lo walingeka agibele etukweni. Wabona umfati ageze emfuleni. Ayikho lento. Okay ke. Lalela la lapho. Awukhulume nemntwana wakho ngathi. Ehlisa umoya. Ngiyabuya mina. Sengikhalela la. Sisi, kuzomele sidlule kule nto. Mama, kuzomele siye emaphoyiseni noma siwabize ezelana. Sisi, angikwazi kuphisa baba wakho phela mina. Mama, udayisa ngami. Lo muntu ungidlengulile mama. Sisi, angithengisi ngawe. Mase mbopha sodla imphi ngoba nguye umuntu osebenza la ekhaya. Ngenxa yokudla mama, udayisa ngami. Mama, ngicela ukuthi ume nami. Ngithembe wena mina. Nguwe engimelene naye. Sisi, lo muntu lo ngathi mangimithi ngithi isisu sakho bangiqosha ekhaya. Kwaba nguye umuntu wangibutha, wanginika ekhaya. Ngathi mangiphuma esibhedlela, wakuthengela impahla ozophuma ngaso esibhedlela. Wakuthengela ngisho iprem ukuthi ngidonse ngayo. Uhlala gula mntwanami. Nguye umuntu bekasolaphiza kuba kusakadokotela. Mama, mhlawumbe ngiyamcosha. Isitoya kuphi kuso? Sokwenza kanjani? Kuba mane wangikhulisa mama. Maye sifela ukuthi lo muntu wangikhulisa. Bengide lamandla. Bengenawo lamandla. Kodwa into lofuna hlala uyadi ukuthi wena uyiko konke kimi empilweni yami mntanami. Khona lo mlinzele yini? Cha. Ntombazane, ngiyakusita ngani? Emi ngicela ukubona Nomalungelo ma. Awathi uzimeqedza ke namsebenzi wasekhaya kube bese uyahamba tonhlala ekhaya kini. Ekumele sikhulume kubalulekile. Wena umsebenzi wakho kini sowenzeleni ekuseni so? Cha. Hamba ntombazane, wena umsebenzi wakho kini. Just ngifuna ukumbingelela kancane. Ntombazane, hamba uyosebenza kini. Hayi baba. Hadi mntanami. Ngidivase ngathi ngithengisa ngempilo yakho. Sikahle kahle nje angazi ukuthi ngingathini ngiphelelwa amagama. Mama, mina ngifisa kube wangikhipha ngisasesiswini. Vele ngifisa ngabe zange ngazalwa nokuzalwa. Mntanami, angikwazi ukuthi ngimbophise mina ukumuzi. Mangambophisa futhi nje ngoba ngathi ukuthi mina ngilenja lengabongi lelo mali esiphandle lesiphakela onke mala. Futhi ngeke sibe nendzawo yokuhlala mntwana. Ngilimele. Baba uthethe ubuntombi bami mama. Kabuhlungu. Hey. Yathi lana ngiphethe nawo amaphilisi. Amaphilisi etinhlungu la ukuthi amalungelo atonatha bese kwehla lobuhlungu. Ngabe sengibona ngcono ukuthi ngiphathe nanati into letimnandzi. Kodwa uthi ukudla be right. Ucabanga ukuthi imnandzi tovala lesimo lesikiso manje Bhekumuzi? Ngiyakwati lokho. Kodwa lana ngiyazama phela. Bengibuza ulimate mntwanami. Yabona ke. Manje lana ngathi sekulokhulunywa ngento yinye kuze kuphela umnyaka. Lalela lana wena. Kuningi lenginendele kona wena nemntwanakho. Manje nene ngeliphutha nje lelincane sekwenta ngathi mina ngivele ngabulala mengameli welive. Hayi, hayi. Bekubuzi indzaba uvumele sathana ngene phakathi kwethu sobabili. Ngoba phela wena unalo ilungelo lonke lokuthi ungangivusela uma ngathiwa sikhathini. Thatha lokufunako kimi, uhlukane nemntwanami. Indzaba ungivisa buhlungu nomntaka Bhekumuzi. Awukele untetemela nawe mani. Ngithe mina nawo kumaphilisi naku nokudla. Nomntwana wakho atoba right. Angithi ngizama kona lokuthi andlulise konke kona lokho. Nguye yedwa vo, akekho lo munye. Cathi utongilimatela yena Bhekumuzi. Angathi ukuthi ngithini manje. Kodwa nje into bengibona kumina senginofu. Sekuningi lobuhlungu lokuvele sekudlulele. Khululeka mama. Kuzodlula konke lokhu. Kuzolunga. Engikufelayo la manje. Ngiyabona ukuthi ngifela ukuthi ngametheka ngephutha. Wawuseyingane ma. Nawe ukuthi uyasijabulisa. Konke lokhu kungenze ngabona ukuthi izono zabo baba ziwela kithi ey'nganeni. Mntwana ungakhulumi so. Angiseyona intombi mama. Ubuntombi bami ngabugcina yonke le minyaka. Ubaba ubuthethe kabuhlungu. Uthethe umuntu engangithembile ukuthi uzongivikela. Mntanami, kudlula konke lokho. Thatha namaphilisi. Udambise leti inhlungu. Mhlawumbe kuzophela. Emelokuhle, yaze ngikhathazekile ngoNomalungelo. Ngithe mengifika ekhaya kibo kwathiwa ngangeni phakathi. Cha mina ngicabanga ukuthi maybe bekaklina yazani usho lokhu bathi ubuye ekuseni. If bekaklina ngabe mhlawumbe ngimzwile or ngimbonile. Awu kahle mngani sofuna kuthini pho manje? Awucabanga ukuthi kukhona ukuba kwenzakalile kuye? Ha? Qalile phela wena. Yazi ngakutshengisa amaphilisi akho okuhlala ngoba so right yazi manje mngane kutshela. Indoda yazi angihlanyi, angihlanyi like serious ngiyakucela ngegama likaJesu ukuthi simsize uNomalungelo. Mngani washo kahle Nomalungelo ukuthi if ufuna simsize uzositshela. Kodwa manje kube uyamdedela usazenze ngendlela afuna ngayo. Yazini, yekela ngizomsiza mina myself ngoba ngiyabona wena ufuna ukungisiza. Ngitshela kanjani? Ngiyafaka. Mntanami, yathi lobuhlungu lobuvako kimi uphenduka kasikhombisa. Mama, konke lokhu kusho ngoba uzama ukududuza mina noma mhlawumbe wenzela ukuvikela ubaba ukuthi ngingasambophi. Ibuhlungu kakhulu mntwanami. Mama, awukaze wangitshela ukuthi mina nginababa kuze kufike kuze kufike ilanga lanamuhla. Zonke le nsuku wangifihlela. Mntanami kunzima. Kahle kahle bengitshela ukuthi impilo yakho yonke ngeke uze umazi uyihlo. Isodla bengikufihlela mntwana. Namhlanje mama ke ngiyadinga ukuthi sikhulume ngakho lokho. Nomalanga baba kho wangivisa buhlungu. Ngaze ngadela ngisho imfundiso yabatali bami ngoba naku yena bekangithembisa zulu emhlaba. Ngaze ngaphuma ekhaya ngilandzelela yena. Angithembisa indoda engekho. Ungikuphi namuhla la ngikhona khona? Indzaba khona ufuna amati namuhla? Mama, ngidinga ukuthi angisize. Ngidlwengulwe umuntu ebengimethemba la. Noma la ufuna popha big muzi? Ekugcineni mama ungidlengulile. Ende kulokhu angeke ngimyekele aphunyuke kanjalo. Angadi ukuthi nami lesimo sengiphunyuke njani mntwanami. Kodwa kungithatha isikhathi ukuthi ngakhe nawo umndeni uze ucine ubumbano beso. Yebo mama. Mina kungithetha umzuzwana ukuthi ngiluze ubuntombi bami engabugcina iminyaka emingaka. Ngiyaxolisa uma ngabe ngikuphethe kabi mama. Ngidinga ukushaya ngumoya. Cha angazi noma phela sikhulumile ngale ndzaba le. Aze ngakuniketa amaphilisi etinhlungu ukuthi at least uphole. Eh, Nkosikazi, awunqandele kuhle lapha. Angeke, kumele sikhulume. Umntwana ufuna kubophisa phela manje. Ngaphandle kokuthi wena uyamsida, ngoba ngeke kwendeke lokho. Kumbe nawe mhlawumbe ufuna ukubona ngisejele. Ngihlangana laphi lapho mina? Wena nje ungasuka nje ubone umntwana ubona intombi emntwaneni wami. Hayi wena man. Khulumela phasi. Utaze sive lo mntwana man. Yini inkinga yakho wena? Kodwa nawe ukhohlakele kabi. Ungazongidlengula lo mntwana. Yathi kahle kahle ubeke ngami. Ngaba sikakafiki la sikhona khona. Kunje nje nje kungenxa yakho man. Hayi. Nkosi nje awutehluphi nokuxolisa nje bikumuzi. Bekulenzela ukuthi mhlawumbe utawuxolisa. Wena kahle kahle ngabe uyabonga. Angase sengikujolele. Ngihlala ngikuncenga. Unjalo nje unqisha nenkonzo yasekamerweni. Kumele ngikuncenge, ngikuncenge. Sengize ngikhathele mina kuncengana nawe. Ngiphelelwe nalamandla okuncenga. Mhlawumbe kube liphutha lokho. Okay, lento kanjani ne? Wena manje awuhambe ngilungisela kudla lapha. Mina nangisuka la ngizokhuluma nomfana wakho. Cha, Khumalo ungayi. Utona kusinethu ube worse phela nyalo. Iwe. wena. Ngithe ngokukhuluma naye, kanti futhi mina uma ngikhuluma naye utangilalela. Ho. Yes. Mama, inhliziyo yami yopha, inhliziyo yami yopha. Ngoba Lalela la wena Nomalungelo. Lana ngide kulobonisana nawe. Angikedi ke ukuthi ngilolwa nawe. Kanti ke ngagcina kufike lapho. Kanti ke mina ngithandi. Yabona mina namakwakho kade wangivuka naye. Ngakho ke wena ngakukhulisa useseliswane lelibovu. Baba, kube bengingane yakho ubuzoyenza lento kimi noma mhlawumbe ukwenziswa ukuthi awungizali. Yabona ke mina ngadi ukuthi ngithini. Ngoba ngichaze kaningi ngathi bekuliphutha lokho lokwendekile. Kanti ke futhi nami ngihehwe ngilobuhle bakho. Phela nawe umuhle ngathi ilanga liphuma manje. Ungibaba mhlophe. Ngingane yakho. Ukuthi awungizali ngokwegazi akusho lutho. Ngikhuliswe nguwe mina. Ngingabuza? Ya, ungabuda. Ngenteke ngikuphendule futhi ngenteke ngingakuphenduli. Ubaba usaphila? Sengisho mina ubaba ongizalayo. Uyabona loyo? Makwakho wasuka khala kakhulu ngaye. Ngase ngiyambulala. Angizwanga. Yeah. Yabona ke mina. Ngiyababulala ke bantu. Ikakhulu nangivikela abantu lengibathandzako. Lalela lana ke lengifuna ungendele kona. Ngicela ukuthi siyindlulise yonke lento lena. And lokhu lesikhuluma ngakho kuphelele kona la. Ungahambi utshela abantu indzaba tala ekhaya. Siyevana. Mina kwamanje ngisaphuthumela emsebenzini. Ngizosheshe ngibuye. Mama, inhliziyo yami yopha, inhliziyo yami yopha, ngoba lo ebengimethemba kakhulu, obebengimethemba kakhulu, yena lo ongithela amandla, yena lo ongithetha amandla, ubuhlungu ungaphezu kwamandla, ungaphezu kwamandla. Mama, ubaba kayena lo ombonayo, lo Wenzani? muntu nobutha. Mama, ufuna ukuphuza ushevu? Ungumuntu olusizi, unobu Mntanami, Mama, Impilo yami siyafana nje nento efile. hlala la mama. Impilo yami siyafana nje nento efile mntanami. Ubaba wakho bekumfaka kumfake kimi. Ubaba kusimanje ungendani. Mama, akulona iphutha lakho leli. Iphutha lami mntanami. Ngoba bengicabanga ukuthi ubaba wakho uthatha ngamandlela bengicabanga ukuthi uzakhona bangadali phela. Kodwa ngicabanga wrong. Ngiyabona mama. Ngiyalibona futhi nosizi lwakho. Tshela mina, ngenzeni? Mama angikwadi kumbophisa uBigmuzi. Angikwadi kumbophisa mntanami. Khululeka mama. Angeke ngisalivula icala. Kodwa kuzomela ukuthi nawe wenze indlela yokuthi nami ngikwazi ukuphila. Angisafuni ukuphinde ngimbone phambi kwamehlo ami ubaba mama. Sacela ukushaya umoya. Mntanami kodwa awukho right nje. Ngicela ukuhamba nawo lo chef. Ngicela ungazibulali mamam. Ungazibulali. Kulungile mntanami. Mama, ngiyakudinga. Uma kungafa wena, mina ngizosala ngintandane. Wena, leni yakho ngibita ngeligama ngathi ngumculi. Angeke iphethe kahle. Phela ngumculi kuphela lobitwa ngeligama. Kuthiwa Ringo. And into lenyenyisa noma sekafaka elitinyo lokuthenga solokhu ubitwa ngeligama. Ngilibele ngaphakathi hlobo. Yathi kusho ukuthi sorry. Kusho ukuthi ncese. Kodwa ngicela ungithembise ukuthi lokho ngeke phinde kwenzeke futhi. Yathi wena sithando sami. Bengisafuna nje ukuthi sikhulume kahle ngaphandle kokucabana. Khuluma. Bengifuna kuthatha nomalungelo ngomuntu mfadamsa wesibili. Bigmuzi, uyativa ukuthi uthini kahle kahle kona la engqondweni yakho? Khulumile. Phela ubuntombi bakhe buthethwe ngimi. Manje ngifuna kwenta bulungiswa. Ngigezele icala ngenkomo. Ngiphindze futhi khipha inkomo yamaka. Wena Bigmuzi kahle kahle la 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 u-right wena. U-right. Yabona fusekwe. Ngitheni ngani ngalokhu ngibita ngeligama? Mama, inhliziyo yami yopha, inhliziyo yami yopha, ngoba lo ebengimethemba kakhulu, obebengimethemba kakhulu, yena lo ongithela amandla, yena lo ongithetha amandla, ubuhlungu bungaphezu kwamandla, phezu kwamandla. Ngiyafa. Oh, ubulawe yimi. Ngikufakele le shevu le umama bekathi uyayidla. Lena. Ya. Ufe kahle, Hlophe. Angisho nasawudla nekhekhe ngenkani. Ufe kahle. Ufe kahle. Ah. Kahle Hlophe. Bengikuthemba ngikuthanda. Ngiyabonga ukuthi ungisite kakhulu empilweni. Ungisite kakhulu Hlophe ngiyabonga. Lala uphumule. Kodwa kudlengula mntwanami. La ngikubona khona ukuthi uyinja. Uyinja kabi wena. Sengathi nangale kwethuna oDavide nabo Sam nabo Samson ngathi bangakubulala kwesibili futhi ufe. Ayithu. Sathane. Kwenzakalani la? Ubaba ungidlengulile. Ngase ngimfakela ushevu. Yingakho afike la. Wenze kahle nami mngani wami, I'm sure le nja le ngeke izingene nasezulwini ngoba izorepa boMaria. Inja kabi. Kanti kukuyithathela umthetho ezandleni kuyicala lokho. Ngalokho-ke sesi usuboshiwe wena. Kulungile. Konke ozokusho nje, konke ozokusho kuyosetshenziswa against wena. Unelungelo lokuyithulela nje. Kuyosetshenziswa against wena enkantolo yomthetho. Vele ejele ngizohlala ngikhululekile ngazi kahle ukuthi le ngishifile le. Abantu besifazane bahlezi badlengulwa. Umthetho awenzi lutho. Qinisile, abantu abahluphekayo bayaboshwa vele. Wababona nje bo-Oscar Pistorius baphumile emajele kodwa babulala umuntu wesifazane. Yo, yo, cabanga mngani, uyiphethe kahle kangaka ubuntombi bakho bonke, usudliwa nje yinja nje umuntu. 16 days of activism. Kumele wonke amadoda ayazi ukuze azophatha abantu besifazane ngenhlonipho. Uzosihambela. Shimdi Entertainment sivela la kwavela khona izazi.